Sanibonani guys, kaMonqabeli niphathela amazwela eNimba ngomhla ka-22 August. Guys, usemane nje waba isigebengwana-ke manje uZoleka wavuka ekuseni washaya i-scrambled eggs esingqangqayo ephekela phela uHlathi. uHlathi-ke usemane wabona engathi uZoleka useqala phansi ufuna ukuba unkosikazi wakhe, kanti hhayi, ugirl uyazi yena ukuthi wenzani. Ukumfuna nje ukumthambisa inhliziyo ngoba unesigaxa sento afuna ukumcela yona. Guys, wadlile-ke amaqanda uHlathi waze wambuza ukuthi kanti bekudingakala beze bedivorce yini manje kuphela ukudla okumnandi kangaka, kuze nje like abe umakoti ngale ndlela uyena manje. Hhayi, wamane wahleka-ke uZoleka. Wase-ke wambuza uHlathi ukuthi ngempela siyayenza le nto, siyadivosa? Wathi hhayi impela kunjalo. Wase waligwinya futhi iqanda, waligwinya iqanda. Wase wabuza-ke uZoleka ukuthi hhayi bo ndoda, ungitshele manje uhamba nini la ekhaya? Hayibo, umane nje wabuzisisa umbuzo uHlathi. Wathi ngivile kaloku, uhamba nini emzini wami? Wathi hhayi bo, umuzi wakaMabandla lona. Angithi nje ubonile senza umsebenzi, ucathi besidlala laphaya ngoba bekusetshenzwa laphaya. Bekade kahle kahle ligcotshwa leli khaya ukuthi lingalamabandla. Musa-ke nje ungixosha ngiyindawo mina. Ukudivosa impela singadivosa, kodwa eyokuthi ngihambele ekhaya khohlwa. Yo guys, wathukuthela-ke manje uZoleka wathi lalela, ubonile ukuthi ngiyenzeni insika ngithi ngimkhombisa ukuthi ngimfuna emzini wami, nakuwena ngizokwenza into efanayo. Ungalingi ufuna sixabane, hamba emzini wami. Waqeda wasukuma uZoleka waya emsebenzini. Befika-ke emsebenzini namhlanje bekuwusuku la ekumele phela yena noLazarus behlangane beye emithingini le phela emayelana nama-shareholders, njengoba nje uZoleka esino-5% we-Khosela Tech. Emva kwemithingi-ke bekade behleka kumnandi kunjeyaya. Kubonakala nje ukuthi hhayi, labantu laba bene-chemistry evuthayo. Emva kwalapho-ke uSydney umane nje wazendlala kuZoleka, washo ukuthi Miss Bikicha, yazi kuningi osukwenzile kule khampani, ulethe i-alluvium, waqeda waqhamuka namanye ama-ideas for amanye ama-plan esinawo ukuze phela le inkampani le idlondlobale. Impela nje la angukhalela u-5% wami wamashezi, ngoba impela engathi ngibheke i-horse e-right. Wathi ungalinge ungibize ngehhashi wena Lazarus. Wahleka uLazarus wathi cha, kodwa ngempela sekusikhuluma amaqiniso, you are one special woman. Hey, wathi umuhle, uhlakaniphile, like yonke into ngawe i-special. Ukusho njalo lokhu uyasondela uLazarus, ufuna ukukhisa uZoleka. Zoleka kahle hleli ugirl, uyasondela eduze. Kwamane kwaqhamuka uSydney wayona yonke lento le. Hayi guys, uthe nje sewonile umcimbi-ke uSydney, hhayi waxolisa uLazarus waphuma wahamba. uZoleka waphuza amanzi into engapheli, ebona nje ukuthi bamane babanjwa nje straight oqotsheni. Hhayi-ke guys, uSydney ushilo kuZoleka ukuthi ngangishilo ukuthi wena Lazarus khona ukushaya amanzi. Wavuma-ke uZoleka washo ukuthi ayi impela usibambile futhi iqiniso impela khona okuqhubekayo phakathi kwami naye. Wase wathi hhayi bo, ngampela. Wathi ngiyakubona kuyakujabulisa le ndaba, kusho uZoleka esho kuSydney. Wathi ngeke ngingajabuli phela, uLazarus ibhosi yami. Wathi ngicela bandla mina ungayilokhu igxilisa engqondweni yakho le nto, mina ngisashadile, ngumuntu wesifazane oshadile. Wathi hhayi, uzophela lowo mshado nje uyi-process ye-divorce. Wena nje nebhosi yami, cela niqhube into yenu, ungalinge uphoxe ibhosi yami, okay? Hhayi, nangampela-ke guys, wavuma-ke uZoleka. Ubonakala nje nawe-ke ukuthi inhliziyo yakhe ebandla uLazarus useyintshontshile. Sefika laphaya endlini, esebuyile phela emsebenzini, uHlathi wathi kuzomele sikhulume Zoleka. Wathi eyi ngicela nje ungalinge, hhayi namhlanje ngiwe-good mood kabi, ungangonile usuku. Wathi cha, ngale ndaba le nje ukuthi ufuna ukungixosha la emzini wethu, lo muzi wethu kahle kahle nje akukho la ngiyakhona, ngifuna ukuzogcizelela lokho. Wathi hhayi bo, ngiyakukhuza Hlathi, ngicela ungalinge ulwe nami wena, hamba emzini wami. Bonile sizame konke kulo mshado lo, kodwa akulunganga. Eyi guys, wazama ukuyinqengela-ke manje uHlathi. Wathi Zoleka, ngiyakuthanda kakhulu Zoleka. Wathi naye uZoleka, eyi Hlathi, ngiyakuthanda bo nami, ngikuthanda kakhulu kabi.
kanti uyabona la ukuthi le nto nje ayisebenzi. Heyi, ngikhathele ukula mina, wena ukhathele yini? Yazi kulokhu kwathi inhloko hlezi silwa thina. Hhayi ngeke, phefumula manje, nami ngifuna ukuphefumula. Wayekunginikeza i-space bo. Hayi bo, guys uZoleka. Angempela kuHlathi guys ugcine evumile kumnikeza-ke i-space u-girl. Waze wakhetha khona ukuthi aphindele le emzini wakhe la kuhlala khona uThumeka nabantwana. Bathuka isimanga mekhona inokho eqhamuka ebusuku. Uqhawe wahamba uvula isicabha methi uthe ezivula isicabha, hayi bo, nangu uHlathi umi phambi komnyango ebusuku. Umane wathuka wabambonga enzansi umntwana. Iyibuze iphendula ukuthi kanti vele bonke abantu balaphaya ekhaya bazothululeka bonke nemzini kaThumeka ngoba phela manje sengathi impela ikhaya elikhulu. Hhayi impela sekuyikhaya manje elangempela-ke manje ngoba phela wonke umuntu bebuka eweya loya muzi loya noma umncane kunalo kaZoleka, kodwa nje bekade beweya impela. Bebonakala sengathi nje sebehambela phezulu emzini kaZoleka, kodwa manje ngoba phela-ke ikhaya elidala wonke umuntu manje usemane efuna ukuzocupha khona. Kugcwele kuthe mfi, ngisho umfowabo uHlathi ulaphaya nonkosikazi wakhe. Impela engathi ikhaya likaThumeka sekuyikhaya lawo wonke umuntu. UZoleka kusele yedwa guys, ugonqoza yedwa, ngisho uqhawe ulapha emzini kaThumeka. UThumeka-ke kade ekhala kodwa vele ey'nsukwini esho ukuthi sengathi kunesizungu emzini wakhe, ngathi abantu abaningi sebehambile. Kodwa-ke kusho ukuthi umthandazo wakhe usheshe wazwakala emazulwini ngoba nakhu phela bonke abantu akade bethe bayahamba sebebuyelile ekhaya, bakhumbule ekhaya guys, bonke. Ya, uze wathola ngisho o-extra ngaphezulu uNtsiki. Impela kugcwele kuyachichima manje emzini kaThumeka guys. Hhayi-ke aphela lapho guys amazwibela namhlanje. uHlathi ubuyelile emzini wakhe wakudala. UZoleka uthole isithandwa esisha. Sithembe ukuthi wonke umuntu uzoba happy-ke from now on. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobeleni Mpathela Mazwibela eNimba ngomhla ka-22 August. Guys, usemane nje waba isigebengwana-ke manje uZoleka. Wavuka ekuseni washaya i-scrambled eggs esingqangqayo ephekela phela uHlathi. uHlathi-ke usemane wabona engathi uZoleka useqala phansi ufuna ukuba unkosikazi wakhe, kanti hhayi, u-girl uyazi yena ukuthi wenzani. Ukumfuna nje ukumthambisa inhliziyo ngoba unesigaxa sento afuna ukumcela yona. Guys, uwadlile-ke amaqanda uHlathi waze wambuza ukuthi kanti bekudingakala beze bedivorce yini manje bephekele ukudla okumnandi kangaka, kuze nje like abe umakoti ngale ndlela uyena manje. Hhayi, wamane wahleka-ke uZoleka. Wase-ke wambuza uHlathi ukuthi ngempela siyayenza le nto, siyadivosa? Wathi hhayi impela kunjalo. Wase waligwinya futhi iqanda, waligwinya iqanda. Wase wabuza-ke uZoleka ukuthi hhayi bo ndoda, ungitshele manje uhamba nini la ekhaya? Hayi bo, umane nje wabuzisisa umbuzo uHlathi. Wathi nivile kaloku uhamba nini emzini wami? Wathi hhayi bo, umuzi wakaMabandla lona. Angithi nje uyobonile senza umsebenzi, ucathi besidlala laphaya ngoba bekusetshenzwa laphaya.